Ngiyabingelela kweBrazo, ngiphinde ngibingelele nakumlaleli olalele namhlanje iNongoma FM. Ngifisa ukukhuluma ngenyoka namhlanje. Inyoka ngaso sonke isikhathi yohlezi isitha somuntu. Nanoma ngabe yimuphi umuntu ophila emhlabeni uyisitha senyoka. Abazi kakhulu ngokuchaza amaphupho bathi uma uphuphe inyoka ebusuku kusuke kukhona into embi noma kusuke kukhona isitha esisuke sikulandela. Inyoka okuveza ngokusobala ukuthi inyoka isitha sawo wonke umuntu. Ngifisa ukukhuluma nomlaleli namhlanje ukuthi noma ngabe kuthiwa inyoka uyifica isenkingeni engakanani, ibhajiwe odakeni, noma ngabe kuthiwa uyifica ibanjwe ugodo kabuhlungu, ngifisa ukwazisa namhlanje ukuthi kuyingozi ukusiza inyoka. Kuyingozi ngendlela eyisimanga. Kunabantu abaningi kumanje abaseyibhedlela kade bezama ukusiza inyoka. Kunabantu abaningi abaphelelwe imisebenzi kumanje kade bezama ukusiza inyoka. Kunabantu abaningi abalahlekelwe izinto eziningi empilweni because kade bezama ukusiza izinyoka. Inyoka inkinga ngento eyodwa, uthi uma uyisiza ayiboni ukuthi wena uyayisiza, ivele ibone sengathi uthi uyayi-attack, ngoba ayikaze yacabanga ukuthi umuntu angayisiza. That's why abantu abaningi empilweni owake wabasiza, owake wabasusa eyintweni ebabekade beyizo, wabasiza, wabanikeza impilo engcono, sebeyizitha zakho kumanje. Yazi ukuthi iningi lezitha zakho onazo empilweni uzothola ukuthi abantu wake wabasiza ngolunye usuku. Kahle kahle isono sakho kwakukuthi laba yabantu wabasiza. Ngifisa ukukhuluma nomlaleli namhlanje ukuthi kunabantu empilweni abangalideserve usizo lwakho. Kunabantu noma bekuthiwa usizo uyababona ukuthi balidinga kangakanani, abalideserve usizo lwakho, ngoba mhlawumbe ngolunye usuku kusangenzeka bebeyizitha zakho. Ngoba angifisa ukukhuluma iphutha kuwe namhlanje ngikutshela ukuthi inyoka ungakwazi ukuyishintsha ibe enye into ngaphandle kokuthi ibe inyoka. Inyoka izohlezi inyoka, and uma usulunywe inyoka kuphakathi kokuthi uyafa noma kuba khona into ozoba nenkinga nayo impilo yakho yonke. Ngifisa ukukhuluma nawe namhlanje ukuthi ungalenzi iphutha usize inyoka empilweni yakho. Ngiyacabanga ukuthi nginesiqiniseko sokuthi le motivation esikhuluma ngayo namhlanje ifika ngeindlela eziningi kumlaleli, and ngiyafisa ukuthi ibe usizo ngendlela eyisimanga. Ungalinge uze usize inyoka empilweni yakho, ngoba inyoka awusoze wayikhipha ukuthi inyoka, futhi inyoka ayisoze yabona ukuthi uyisizile, and emva kokuba usuyisizile kusangenzeka ikulume, ngoba ayinandaba nokuthi wena uyisizile, futhi ngoba ayibonanga nanokuthi ubuyinikeza usizo. Umlaleli ebe nosuku oluhle kakhulu nakusasa ngesikhathi esifanayo. Amen.